Mfethu, khona enye insizwa, umngani wami, egijima i-marathon. First time igijima lensizwa, uthi yahlangana nomngani kababa wayo kwi-race. Mase ehlangana nalo baba, mfethu, athi babingelelane, bajabule. Asethi uma sethi uyamdlula lo baba, bese ethi ubaba, "Hayi ndodana, lana sigijimi." Afike kwamanye ama-phases, athi ubaba, "Hayi ndodana, ngicela ungagijimi lana, sigijimi, siyahamba," yabo. Ey, imphathe kabi lento umfana, but out of respect ukuthi phela lo baba umngani kababa wami, so I can't disobey him. Athi uyabuka umngani nami, abangani bakhe kade egijima nabo sebeyadlula, bayashwibeka, yabo. Kube naleyo nto enhliziyweni yakhe ukuthi nawe usefisa ukugijima njengabo. Athi ubaba, "Hayi ndodana, ngoba ngiyakubona ngathi ufuna ukugijima, uma ukuthi ufuna ukugijima, qhubeka ugijime nabo." Kodwa I can assure you this, labantu abagijimayo njengamanje sizobafica phambili sebekhathele, sebengasakwazi ukugijima. Athi lo mfana, "Hayi baba, khululeka, ngizohamba nawe." Uthi umfethu bahamba nalo baba, emhambisa ngenyawo, uthi, "Ungagijimi lana, lana ke it's time usungagijima." Waze wayiqeda i-race nangempela. Labantu ababeshwibeka, mfethu, wakwazi ukuthi abadlule sebebanjwe amajaqamba, sekungasenzeki lutho, mfethu. At times uNkulunkulu ukusethisa i-pace, mfethu, kube ngathi impilo yakhe imile. Uma uthi uyabuka, abangani bakho bayashwibeka emasayidini, kodwa uNkulunkulu, listen to that thing umethi, never underestimate the power of small steps. Hamba kancane kancane as a pace, you are building up the momentum to finish the race. Thulani. Akekho umuntu ongasuka eThekwini ngesivinini ayofika eGoli, kodwa umuntu ozohamba kancane kwesinye isikhathi, mfethu, ngamagxathu amancane ngalendlela, kuze kube ungathi umile. Never underestimate the power of small steps.